Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ngishone Ngesihluku ingane neminyaka emibili emtubatuba ekhula egwilize edanyini okukhiwa kulamanzi yaze yashona. Ngenibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibula khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamuyelekela igama lami ngosibonga konke wakandwanda mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Akube usizi lodwa kushona ingane yomfana eneminyaka emibili egwilize emgodini okukhiwa kuona amanzi ekhula emtubatuba. Uandile banele nkwanyano beneminyaka emibili kuthiwa ugwilize emgodini ohambe womndeni wakhe ngaphandle komuzi ukuze bakwazi ukukha amanzi okwasha ngoba ayantuleka endaweni. Udaba lokugwiliza komfanyana lishiya abantu abaningi bethuthumela endaweni bebabaza indlela ashone ngayo umfana. Ubabekazi wengane uThabisile Gumede uthe unina wengane uhambe wayokha amanzi wabuya nengane yabe isisala idlala phandle yena wangena endlini. Kuthi ingane kube sekhamba isikhathi yasala yanyamalala. Unina ozowaphuma wayoyifuna ukuthi ngabe ingane isishonephi ngebhadi uyifice isivele intanta emanzini la okhiwa khona amanzi. Ube esebabaza kwaphuma umphakathi. Okhulumela amaphoyisa kwaZulu-Natal uConstable Thenjiswa Ngcobo uthe amaphoyisa utholile umbiko wokugweliza kwengane. Kube sekuvulwa idokodo nophenyo lokufa komfanyana oneminyaka emibili ogwilize esigodini waze washona. Umphakathi ukhale kakhulu ngokungabi namanzi kule ndawo njengoba bathi ikhona okudale ukuthi kuze kuphume umphefumulo. Umndeni ube usecela ukuthi noma ubani ongakhona ukubalekelela ukuze bekwazi ukuthola amanzi njengoba sekuze kwaphuma nomphefumulo ngenxa yokuntuleka kwamanzi. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi okubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.